Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla-ke kukhona osicele sichaze ngokuphupha imbuzi emnyama iboshiwe ilethwa kuye. Ake siqale-ke ngokuchaza ukuphupha imbuzi emnyama. Imbuzi emnyama ngokuvamile ayichazi okuhle. Ivamise ukuhlotshaniswa nebhadi kuya ngokuthi uyiphuphe kanjani ephusheni. Ngokuvamile imbuzi emnyama ingaba uphawu lwezinkinga, izitha ezifihlekile noma izilingo empilweni. Ngokwesintu, uma imbuzi emnyama iboshiwe futhi ilethwa kuwe, kungasho ukuthi kukhona umthwalo, isithiyo noma into embi ezama ukuza kuwe kodwa engakahlaseli ngoba iboshiwe. Lokhu kungaba yisixwayiso sokuthi uqaphele abantu abakuzungezile noma izinto ezingahambi kahle empilweni yakho. Uma-ke ngesikhathi sephupho uzizwe unokukhathazeka, kungaba kuhle ukuthi ukhuleke uvimbe lesi simo. Kuye-ke ngenkolo yakho okholelwa kuyona. Siyabonga, nisale kahle.